Sebehleka nogogo. Akwazi ubona ukuthi sekhuluma kanjena mina. Ndlela lamathwasenu. Hayi ngeke. Ngangithathiswa yikhehla phela liphethekile. Amen. Emakhosini ngenkulu inhlonipho nje mina ngisabona umsebenzi usahamba kahle kabi. Ngisabona umsebenzi usahamba kahle kabi kodwa ngijade ngishilo mawutheni umsebenzi kahle kahle wokuphutha umndeni womndawo seke siwenze ngo-12. Kodwa ngizocela siwenze ngo-11 ngoba umsebenzi mningi kakhulu. Hayi kabi ngizocela ngizohamba nje ngizozikhethela ngokuhamba nabo. Ngizozikhethela ngokuhamba nabo emakhosini ami mancane kabi manje. Futhi ngifuna ukuthi ozozongena ngala abe umuntu ozazi ukuthi uqinile. Makhosi. Ngoba kuyothi ungene ngalena ukuzazi ukuthi nje umuntu oyisangoma esiweak. Makhosi. So nami uthi into yami izothi weak noma angisho ukuthi uweak phela kahle kahle ukuthi ke uma ungekho on a certain level ngeke ngikwazi ukuthi ngene ngale uzoba nenkinga. Makhosi. So koko vele uzocela ungene nami. Umakhosi ukhule uzongena umakhosi macha. Ngizongena. Uhlala nobani? Hayi bo. Bahle ngakwethu. Uhlala nendlani yakhe. Okay. Mkhulu Ndlela ngicela usondele. Kahle kahle lapha umsebenzi owenziwa lapha kumakhosi hayi ukuthi ngithi bangikhethe. Inami indlela engifundiswe ngakuthi njengoba sithi sisemgidini, umgidi kahle kahle it's a celebration kahle kahle ngithi. Ithwani sizwe umgubho wenjabulo. So asikwazi ukuthi singene sonke ngale. So sihamba nesigubhu esisodwa ngala. Nina nimeqhubeka nicula la. And futhi angenze nize nithole i-drink futhi. Akenze ngithole akekhuluma ugobela wekhaya. Amen. Akenze ngithole i-drink ningazanze ngigida. So ukuthi ke ngesikhathi thina sisebenza ngale nina sibone isikhathi sigidela la nisicelela ukuthi makeqhubeke umsebenzi uye phambili. Ngenkulu inhlonipho nje. Kusekuningi okusayokwenziwa. Akuyona into encane akusho ukuthi ngoba sesathi umuntu uphothula kanje sesifathi sithi solandela uprocedure leyo. So fanele kukhuleke ukucela ukuthi maqhubeke ngendlela eyona yona. So ngizocela umakhosi uNdlela nomakhosi uChule beze ngala. Laba abanye nani noba u2 ngiyanicela nise. Cela ke umakhosi Stocks ngiyafuna ungiphelezele. Okay asambe. uStocks omncane ngicela sani. Ngicela niqhubeke nigide nishaye isigubhu. Mina ngizoyizela ngekhaya. Hayi ngifuna ukuzonyaza udaba Ngizolambisa ntaba. Awule. Wakhathana nje buyela. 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 Ah! Wewe.